Amen bazalwane. Makube nani umusa nokuthula ukuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini yethu uJesu Kristu. Amen bazalwane. Ngibonga uNkulunkulu futhi ngethuba nangani egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen bazalwane. Indaba yethu ilana namuhla. Kungani thina maKristu singa-celebrate amalanga afana nabo birthday, Christmas, nabo New Year's noma amaphi amaholidi bazalwane. Kungalezi zizathu-ke bazalwane abahle. Lapha ku-Izaga 27, Izaga chapter 27 verse 1. Uthi umlobi lapha ungazigabisi ngolwakusasa ngoba kuningi okungavela ngosuku. Amen bazalwane. Njengoba nani nazi ukuthi kuye kwenzeka ukuthi uzibekele usuku oluthizeni uthole ukuthi kukhona izinto ezimbi ezenzakalayo. Kube kungabi nemehluko-ke ngesuku ozinqumele lona, njengokuthi uthi ulalela uzwe ukuthi sekudutshulwa abantu. Enye into iyalimaza nje mzalwane, iyadipresa uzwe ukuthi sekudutshulwa abantu bafa kwathini sizibuze ngey'nto ey'ningi. Okunye usathi usa-celebrate usuku uzwe ukuthi isihlobo mhlambe sakho osithandayo singene esibhedlele. Omunye bawuthola umbiko ukuthi ushonile. Amen bazalwane. So yingakho iBhayibheli lithi-ke lapha kuZaga 27, ungazigabisi ngolwakusasa ngoba kuningi okungenzeka ngosuku. Amen bazalwane. Ibuye inkosi uJesu lapha kuMathew chapter 6 verse 34 ithi inkosi uJesu, ingakhathazeki ngongomuso ngokuba ingomuso iyakukhathalela okwalo. Ithi inkosi-ke inkathazo yosuku yanele lona lolo suku. Amen bazalwane. Kodwa-ke akujiki ukuthi mhlambe thina-ke njengamaKrestu bese kube ngathi thina sizenza ngathi singcono kunabanye abantu. Bazalwane, incwadi ithi la kuRomans chapter 4, faneke ni-understand uRomans chapter 14 kuverse 5 ukuthi uma kwenzeka lolo suku lufika, akusiyisona uma soluthokozela ulijabulela lelo suku, kuya ngawe ukuthi ulijabulela kanjani. Ithi-ke ngiqinise lento ngokwamazwi kaNkulunkulu lapha kuRomans chapter 14 kuverse 5 uthi-ke la umpostoli, omunye umuntu wazisa olunye usuku kunolunye, omunye wazisa izinsuku zonke. Yilowo nalowo akaqiniseke enhlizweni yakhe. Uthi ohlonipha usuku uluhloniphela inkosi, nodlayo udlela inkosi ngokuba ubonga uNkulunkulu, nongadliyo akadli ngenxa yenkosi ubonga uNkulunkulu. Bazalwane, ubala la umpostoli uPawulu ngoba yonke into siyenza ngokudla. Uze umuntu athi ngiyodlela iChristmas kuphi, ngiyodlela i-birthday yami kuphi, ngiyodlela i-New Year kuphi. So uPawulu uthi-ke umpostoli la, ohlonipha usuku luhloniphela inkosi, nodlayo udlela inkosi ngokuba ubonga uNkulunkulu, nongadliyo akadli ngenxa yenkosi ubonga uNkulunkulu. Amen bazalwane. And then iqhubeke-ke ithi lapha ku-8, Romans chapter ku-8 uthi-ke ngo-7 uthi ngokuba akakho phakathi kwethu oziphilela yena, akakho nozifela yena. Uthi ngokuba uma siphila siphilela inkosi, uma sifa sifela inkosi. Ngakho-ke noma siphila noma sifa singabenkosi. Ngamanye amagama konke esikwenzayo sikwenza ngokuvunyelwa inkosi. Amen bazalwane. Hhayi ukuthi-ke manje ngoba thina amaKrestu asi-celebrate iy'nsuku ezithile kusho ukuthi lezo nsuku azikho important. Cha bazalwane, abanethuba abalijabulelayo lawo malanga uma kwenzeka lale lafika. Hhayi lithokozele mzalwane ngoba thina noma sikholwa sinabantwana, abantwana basakholwa ukuthi hhayi i-birthday kababa. So ungamphoqi umntwana ngoba uthi ungumKrestu uma ufuna ukwenzela into enhle ngalolo suku nalifikile. Amen bazalwane. Achubeke-ke lapha kuverse 22 ngoba uRomans 14 ngingathanda nje umfunde wonke. Romans 14 ngisese kuye verse 22 to 23 ifundeka kanje ukuze siqaqisele abantu ukuthi iyini le nkolo. Uthi-ke la umlobi kuyo le Romans 14 verse 22, ukukholwa onakho yiba nakho ngokwakho phambi kukaNkulunkulu. Ukukholwa ngendlela okukholwa ngayo iba nayo ngokwakho phambi kukaNkulunkulu ngoba umuntu ulungisiswa ngokukholwa bazalwane. Ukukholwa onakho yiba nakho ngokwakho phambi kukaNkulunkulu, ubusisiwe
ongazohluleli ngalokho akukhethayo, ubusisile umuntu ngalokho akukhethayo. Uze uthi uPawulu, kepha ongabazayo nxa edla ulahliwe ngokuba kungengokukholwa. Konke okungaveli ekukholweni kuyisono. Konke okwenza ngaphandle kokukholwa kuyisono. Amen bazalwane, ngoba kwenzeka ukuthi umthokozise uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Sengiyiphinde khona la kuRomans 14:22 uthi ukukholwa onakho yiba nakho ngokwakho phambi kwaNkulunkulu. Ubusisiwe umuntu ongazihluleli ngalokho akukhethayo, kepha ongabazayo nxa edla ulahliwe ngokuba kungengokukholwa. Konke okungaveli ekukholweni kuyisono bazalwane. Inqwadi-ke ezoqinisa la mazwi lawa engisanda ukwasho nenkulumo engiyishilo. Amen bazalwane, imazwi siwathola lapha kuJakobe, encwadini kaJakobe, uJakobe chapter 4 kusuka lapha ku-verse 13. uJakobe chapter 4 kusuka lapha ku-verse 13. Isihloko sifundeka nje, umuntu akakwazi okuza kumvelela ngomuso. Isihloko sithi Jakobe chapter 4, isihloko sithi umuntu akakwazi ukuza kumvelela ngomuso. Verse 13 uthi-ke, minani nina enithi namuhla noma ngomuso siyakuya kulona noma kulo wayamuzi, siqede khona umnyaka sithengiselana. Uthi-ke ngokuba anikwazi okwangomuso kuyini ukuphila kwenu na, ngokuba niyinkungu ebonakala isikhashana ibesinyamala. Uthi-ke uyaqhubeka uthi, nganisho nithi uma inkosi ithanda siphila siyakwenza lokhu nalokhu. Kepha manje niyazibonga ngokuzigabisa kwenu. Konke ukuzigabisa okunjalo kubi. Ngakho-ke owaziyo ukwenza okuhle angakwenzi kuyisono. Ngamanye amagama athi ngiqale lapha abazalwane uthi lapha kuJakobe chapter 4 verse 13 uthi, ake nimeni kancane nina nithi namhlanje noma kusasa siyakuya lapha siyo-celebrate izinsuku ezithile, siyenze okuthize, sihlangane. Uthi kuyekeni lokho. Uthi-ke manje ngoba anikwazi okwangomuso, anilazi inamuhla liyophela linani, njengoba senibeka ama-date, senibeka iy'nkonzo, anikwazi okwamuso okwangokusasa ukuthi kuyoba njani. Uthi-ke manani nina nisho kanjalo, uthi ngoba anikwazi okwangomuso kuyini ukuphila kwenu, ngokuba neyinkungu ebonakala isikhashana ibisinyamala. Bazalwane, niyazi ukuthi usuku lwenkosi luza njengesela. Abantu bathi ukuthula nokuhlala kahle, sikhuluma ngokufa. Amen bazalwane. So-ke uthi ngasisho sithi, uthi ngabe sithi uma inkosi ithanda siphila siyakwenza lokhu nalokhu. Singamshiyi uNkulunkulu emuva, sizenze abantu abahlakaniphile. Uthi ngasisho sithi uma inkosi ithanda siphila siyakwenza lokhu nalokhu. Kepha manje siyazigabisa thina. Kepha manje niyazibonga ngokuzigabisa kwenu. Konke ukuzigabisa okunjalo kubi. Kusho ukuthi ngamanye amagama abazalwane, kufanele sihlakaniphe bantwana basekhaya, simazise uNkulunkulu ey'ndleleni zethu zonke, singaveli sizibekele ama-date sithi sizo-celebrate. Ziningi izinto ezenzekayo. Ngikhuluma njengawe, so kukhona imindeni esemanzini, khona imindeni edutshulelwe indodana, khona imindeni edutshulelwe abantu abawu-12, wangena umuntu wadubula kwafa abantu abawu-12. Ngikhuluma nawe nje, khona abantu abasele endleleni njengoba nithi ama-Christmas. So asibonge nje uNkulunkulu sithi uma inkosi ivuma sisaphila sizokwenza lokhu nalokhu. Kodwa-ke mzalwane, uma lifikile usuku lakho olujabulelayo njengokusho kwencwadi ukuthi omunye ujabulela usuku olu-2, omunye ujabulela inkonzo enje, omunye ujabulela ukuthi, ungamnxishi lowo muntu lelo lungelo lakhe. Abazalwane, asimesabe uNkulunkulu nje, sithandaze kuNkulunkulu ngoba sonke sifuna ukuphila, akekho umuntu ofuna ukufa. Sithi uma inkosi ivuma isaphila sizokwenza lokhu nalokhu. Uma sisaphila, ngoba kuningi okungakenzeka. Uma nje uNkulunkulu kwenzekile akubusise namhlanje, jabulela uthokozise kulolo langa. Noma kuyisuku olubi, azi ukuthi uzondlula egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Bazalwane bami, niqhubeke nibe bahle, nikhonzane ningabazalwane, nikhonzane emakhaya, nikhonzane ekuphumuleni kwenu, nithandane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Niphephe la nikhona, noma nibuya niphephile egameni lenkosi Jesu Kristu. Nabasebenzayo ngithi abasebenze ngesibindi, basebenze sizoza nabo esabo isikhathi. Bazalwane, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ngiyabonga.